Hey, Zasha, yamani yakatha-ke ikhondom. Iwile induku. Basho bonke-ke ngazwile-ke bathi siyame ma-TV1 silethele iy'nhlelo ezintsha usuku nosuku. Ningizimu Afrika worldwide umhlaba wonke. Sabingelela kakhulu sanibonani, Mondweni, Dumelang, Bonjour, Matikwane, Masharoni. Hello everyone. Right, okay? Mhlawumbe umuntu kuzobaluleka ukuthi esukwini namhlanje akunikeze uhlelo olahamba phambili lapho khona esifo ukugcwala umlomo ukuthi uSiyabuswa TV1 ukulethela uhlelo Solve for X. Sithi-ke loya, uyambona loya? Naloya usazofika kulolu hlelo azoziphendulela yena. Bheka ngoba namhlanje lo usefikile. Negest yethu namhlanje inkunzi malanga uKhalathi. Khalathi asikubingelele sikwamukele kuSiyabuswa TV1. Sawubona. Ngibonga kuSiyabuswa TV, ngibingelele nababukeli no-MC Foloba. Kuyintokozo kakhulu ukuthi sikhulumisane nawe osukwini namhlanje and kuyinjabulo enkulu engenakuphikwa ukuthi sikubone uthatha isibindi uzohlala ohlelweni lapho khona sithi sibhodla okungaphakathi sikhuluma izindaba ezisishisa esifubeni sethu sithi Solve for X. Ake usikhele phezulu. Ngabe unayo i-X usekwathandana nomuntu uhlukana naye? Impela kunzima Folobas ngendlela okwenziwe ngayo kimi. Kunzima futhi kulukhuni. Kulukhuni. Mkhulu. Ubani lo sekwathandana naye? Ngiqala nje ekuqaleni lento le ukuze icace. Yes. Ukuthi nginomuzi emakhaya. Umuzi emakhaya. Emsinga umuntu engamlobola uma wengane zami. Ngiphathekanga kahle ngaye, akangijabulisanga futhi empilweni. Ngase ngiyitshele ngaye ukuthi sengiqedile empilweni kodwa ngaphoxeka ekugcineni ngendlela nami engayi-understand ukuthi ngayiphi indlela. Silandise Khalathi. Nje ukulandisa kwami indlela engiphoxa ngayo iyodwa indlela engiphoxa ngayo. Benginomngani wami uwumakhelwane. Umngani wami lowo makhelwane owakaBhanda Isibongo. Mina ngwakamchunu. Cengwane. Sakhe naye kuMamvelase uma wengane. Sakhe umuzi wakamchunu, umuzi kababa esiwakhe nomama. Ngizothini? Sinengane eyodwa. Igama layo uZama. Intombazamachunu ngiyazi kanjalo. Intombazamachunu ukuthi idume ngokuthi uZama. Okay. Sinaleyo ngane ngisuke mina 2010 ngizosebenza la eKhongela emtateni eThekwini. Ukusebenza kwami la hayi sivakashelana ekugcineni ngizozivakashelana kanjalo bese ukhulelwe futhi wasekhulelwe umfana. Ngazi ukuthi mina yami ingane ile ndala abathi uZama intombazamachunu ngazi ukuthi eyami. Le yesibili ngisho Ayanda Machunu. Le yesibili. Kanti iyona okuyiyona eyami leyo ngane yesibili. Le yokuqala akuyona eyami. Le ngithi uZama. Nemoto. Ukuthola kanjani ukuthi ingane yakho yokuqala unkosikazi wakho emsinga akusiyona eyokuqala ekuwena kodwa iyingane embumbulu? Ukuchazela Folobas lento engiyijahe ngoba ngiyayazi. Okay. Ngaqale ngezwa ngamahemhemu emndenini, umndeni wakithi mkhulu emsinga. Ngezwa ngamahemhemu, hey, le ngane ngathi akuyona eyabo. Okay, ngaye ekhaya la engizalwa khona emachunweni kunomcimbi sihamba sonke nalezi ngane zombili. Ngathi mangitshela obaba ngizwe indaba kanje ngitshela omncane le ngane ngathi akuyona yami kanje wathi unamama. Ngathi usuphuzile ngoba sasiphuza phela kunomcimbi. Kwathi ngathi usuphuzile ngane yakhe ibuka ifana nawe kanjani. Okay. Iyafana kodwa nawe. Wathule ngizothi niyafana ngokwebala ngoba nobabwayo umnyama ngokwebala nami ngimnyama ngokwebala. Ubhanda. Ubangale. Wasemalawi. Okay. Mina ngwala. Okay. Siyafana ngokwebala. Hayi. Kambe. Mase kuhamba futhi kambe ngiyasebenza la. Ngisekhongela mina ngo-2010 ngoba bengichazile ekuqaleni. Ngalo lo omunye umngani wami. Ngithi ingane sezuthi wasuka uZama lo engamkhulisa. Okungabe yena ingane yami. Unkosikazi wami uMamvelase. Wasukuba u-Ayanda. Sokukhona u-Ayanda naye sethi ukhulu kakhulu umfana wami.
Ngifonela umngani wami ngisemsebenzini ekhongela ezothi uyathutha Nkarathi ngisemsebenzini hayi ngithutha ngiyaphi mina ngiseThekwini. Ethi ngibona iveni kaSibani Mandela isha umbhede fridge yonke ivene yomunye umfana wakhona wasekhaya endawo ilayisha hayi ehamba. Okay, ngizothi kwakuLwesingakilapho ngicathi kwakuLwesithathu mina ngihola ngoLwesihlanu lapho sekusolile kwakuLwesithathu ngihola ngoLwesihlanu. Sahlala lapho sahlala eNewlands. Okay, ngisuke lapho ngibuyele ekhaya ngixoxela uma ngithole kanje ngimchazele ngale nto eyenzakalile ngithule efonini. Ethi no okay Lwesithathu Lwesine ngoLwesihlanu ekuseni ngifake iy'mpahla ezimbalwa ngangisebenza nomfowethu iy'mpahla zami zimbalwa shuye ekhongela vele imali ingena ngalo Lwesihlanu early i-report imali ngabo12 ngizokhipha imali ngezuphi imali encane uma ngiye emsingeni. Wena usuyobona Sengiyawubona ngempela le nto kade ishiwe efonini into ekhona noma into engekho. Okay, okwengane nakazi ukuthi sengiyakwazi angithi mina sengiyakwazi okwengane ifamily iyakwazi okwengane. Ngifike ekhaya mangifika ekhaya okay ngafika ngaboba inkathi ngoba sasiphuma lapho 4 ngafika mhlawumbe ngabo7 ngiya komunye umngani wami wakaMavusa ngihlale khona ngifuna ukuya late lapho nishayela into encane ngifuna ukuya late hayi start kwathi wena uthi awufikela ngekhaya wafikela kamngani wakho ngafikela kamngani wami asusuka kamngani wakho late-ke manje sengiyalapha usufikile ekhaya kwenzakalani manje fika ekhaya mangifika ekhaya ngiyanoka akavula umuntu wesimame ngiyanoka akavula umuntu wesimame kwaze kwavula ingane uma ivula ingane ukuma ithi hayi ngathulele ngale uma ngibuya ngale umbhede uhleli akukhona uhambene nothi hayi baba usiphakelile sayolala naye walala ukuyambulala ngamngila futhi ubaba wami lacela ngilale kunjalo lokuyisehlobo kwako ngicapha first to one ngifikele kamngani wami early sofika ebusuku wena sengifike ebusuku first to one lapho mangifika iy'ngane ezodwa akekho uphumile uyephi umnawethu. Okay, Ayike ngilale ukulala kwami uma ngilala ngo4 akazi ukuthi ngikhona ngithi wazi ukuthi ushiye iy'ngane zodwa endlini futhi ngiyangazi ukuthi engqongqoze uma mina ngithi akazi ukuthi ngikhona ngiyovula ngigule wakuthukana umuntu wesimame awukhona babazi ngithi yangikhona ukuyaphi uphumaphi leyo nto-ke esayiba ekubeni vele wayesesenezinto wayihambisa engicabanga ukuthi wayekwazi lokho ukuthi uzogcina sekudala inkinga kuyena. Mana-ke Khalathi ngifuna ukuthi sakhele isithombe umuntu osekhaya uthi wena une-ex yakho ebe umkakho lo mkakho benithandana kukuhle kodwa wahamba wena wawuzama amatoho eThekwini wasebenza uyabona ukuthi ubenzela yonke into kodwa kuloku kuba ney'ndaba ey'mvivayo zokuthi le ngane yakho yokuqala uZamathunu lo akayena ingane yakho wangakuthathela phezulu lokho wayenza wena olwakho kuphela wakuthola kanjani ukuthi akuyona ingane yakho Ngizothini ngizokuchazela phela ngoba sekuvelile ngizothini lo ntombazamaChunu usenenengane bayakwazi futhi ukufaka bathini lezi zinto zamafoni uthumela iy'thombe uposte emafonini okay njengamanje ngikhonjiswe usisi wami uyipostile nengane yakhe ingane ekhuliswe yimina bengithi ethi ingane yami kanti akuyona ingane yami uthi wena ubani upostile ubhande uposte yona ingane yami leyo ipostele o-anti bayo ngitsho angithi o-anti bayo ngendlela yakho upostani uzana uposta yena nengane yakhe akayizele ukuthi naye ingane yami ngisho ukuthi ukuthola kanjani ukuthi uzama your firstborn ingane yakho yokuqala yentombazane ayizalo wena uthole kanjani lokho guys
sengitholile kaningi cause bathi uma bengitshela laba bangitshela omakhelwane sengitshela ifamily kwadileya kodwa naye lo muntu wesimame wathi uthi impahla uma ngimbuza mina ukuthi uyithutha kanjani impahla ngoba mina ziyafunda wathi hhayi ngilinda ukuvalo iy'kole ngithatha ama-remove ngathi ngale ungathatha iy'mpahla zami uyise kini uhlalela ngale wathi naye kuphela iy'ngane zisesikoleni bengilinda ukwenza lokho okay senike nayikhuluma naye u-ex wakho ukuthi usuyazi ukuthi uzama umzali siyakwazi sobabili lokho ngizothini ngizokuchazela uyakwazi naye lokho nami ngiyakwazi lokho nefamily iyakwazi lokho neyakho ifamily iyakwazi lokho ngani ngoba lamakuza uzama akezi kimi njengobaba wakhe efacebook yami uya kubo kamakhelwane kabhani bese kuzo ayanda la eThekwini ezibaba wakhe manje uBhanda nakhelene naye futhi nakhelene la nakhelene ekhaya emakhaya uma kushaya iy'khathi zokuvakasha uzama uyale kaBhanda mawubuze i-ex yakho ithi indaba eyala yagcina sekuchaza phela kwifamily hayi kumina yakuchaza komani osisi bamuthi hayi nganginqena ukumtshela ubaba ka-Ayanda ukuthi uzama ake ingane yakhe u-Ayanda ngamanye amazwi ngizobhodla la uSolfo X ukuthi wake wagilwa owesifazane owawumthanda inhliziyo yakho yonke kodwa lo muntu wesifazane wakhulisisa ingane ungayizali yebo iqiniso lelo kunjalo nje ukhulisa ingane ungayizali kodwa futhi uyaqinisekisa wena ukuthi eyesibili ingane yakho ngoba iyafika kuwena futhi uyazi ukuthi izaleke kanjani eyesibili yami ngiyakwazi lokho uma unganikezwa ithuba ne-ex yakho uhlale nayo la yini ongafisa ukumxoxela yona uthi ngithi angikwazise lokhu ungafisa ukudlulisa nayo noma ungafisa ukuyigiva uma ukuthi ufisa ukudlulisa imaphi amazwi ongawasho kunkosikazi wakho wakudala imaphi amazwi ongawasho uma ukuthi ufisa ukumgiva yini ongathi unikezwe ithuba manje ukuthi ukhulume naye ongafisa ukuyisho kuyena angeke ngimgive Bolobasi ngamtshela nje ukuthi into eyangiphatha kabi kuwena Mamvelazi bengikuthanda ngayithatha ngiqedile empilweni ngawe kanti wena ungibuyisele emuva empilweni kwenzile okay njengoba nje into zami ibuyele emuva kanje ngeke sengiyitshela mina ukuthi ngiqedile ngoba sengitholile umuntu because mina umngane wengina 20 iminyaka ewu-20 years ngigane unyaka wesi-21 ngigane ngihlala kaMalume unyaka wesi-21 sakho umuzi naye sathole inqaba sakho umuzi okay uphi yena njengamanje ukhona yena ubole eScott wabuyela kubo futhi wena impilo yakho wayidicilela phansi wayihleshisa yabuyela back to square one wayishiya kanjalo awukakenzi ukuthi mhlawumbe usethathiwe noma akathathiwe ngoba lo ngiya ngiyobheka ingane le encane u-Ayanda kodwa sekhulile manje bengiya ngisebenza eNewcastle ngiyobheka u-Ayanda eScott akathathiwe kubo umuzi omkhulu kaMvelazi bamnike inxiwa eduze kwathiwa zakhele la ngoba usebuye emendweni wazakhela usafisa yini ukuthi niphinde nibuyisane bese niyathandana ngikona kunzima lapho ngeke ngihamba manga kunzima njengani lento akayenza nje umuntu umthemba usuthi ethi ngiqedile la seni-right empilweni bese ekubuyisele emuva kunzima ngicabanga ukuthi kuyiphutha lokhu abakushoyo ukuthi lawo amakhono amanzi aphindene uma ngabe kwakukuhle ayami njengoba kwenza ngale ndlela kumina ngikholwa ukuthi akusangami akusangandli usekwamfica kodelele nomuntu wesilisa angikaze ngamfice 99 elele naye kodwa nje ama-action angikhombisa lokho ungabika endlini okay ngifika ngo-1 uyephi wena uze ubuye ngabo-4 iy'ngane ezodwa sekukusha endlini akakwazi futhi ukuchazela ukuthi uphumaphi noma wagcina mhlawumbe lokhu ukuthi ngenza iphutha baba njengoba ubona sekunozama nje angiphume kanje sakuba ngesikhathi eside akalichazanga iqiniso sakuba ngesikhathi eside lokho into eyenzeka lapho into eyasiza nje lapho azofonela amaphoyisa uyazi kubani besimama ngithatha ngalala e-police station ekuseni ngo-5:05 yini usuthe ukumthintathinta umbamba umnyeka angimshaya ngwayebo ukuthi sifuna ukuxabana wakhetha ukuthi akabize amaphoyisa waphuma yena wabaleka kanti ufonela amaphoyisa
mina ngayihlalela-ke ney'ngane nengane zawo zomsindo isikhathi ngihleli naye vele nsi izothatha wena yini ngenzeni uthi wena uyamlwisa uyamhlukumeza ungithathe vele akugolozeke ihambe nami futhi bengangifake esayilini bengifake la ensimbini yabo e-charge office la Uyayihlala la ngoba yini abaliboni kahle icala. kuze kuse mhlawumbe ngo-5 yawo-6 bengivulele Kubanjwa amakhaza la. bengivulele futhi hhayi usungahamba ngalipi kodwa nje engizokusho umuntu wesimame folowo samthemba. Umuntu osekhaya ofisa ukukusiza kuleso simo obhekene naso ukuthi awusamthembi umuntu wesimame. Yiziphi izinto ongacela ukuthi umphakathi ukulekelele ngazo ukuze ubuyelwe ithemba nawe empilweni ukuthi usengakwazi ukuqala phansi izinto zakho zihambe kahle? Into engizoyisho Nje lezi zingawuthula umthwalo kweyami impilo. ya right lapho into engizoyisho mina kweyami impilo into engathula umthwalo sengifuna umuntu wesimame ohlupheke kakhulu ehlushwa abantu besilisa owazi ukuthi ufunani empilweni Cishe nifane. umuntu onenkinga cishe onefana neyami Othi usephuzo. yabo manje sengiyazi ukuthi ngifunani ngoba sengidlale kakhulu abantu besilisa sengifuna lokhu njenganami Usengawuthenga yini umzimba wena ngenxa yokuguquzelwa isimo sokuthi vele lo uzothi ufake iy'mali zakho kuyena zonke adlale ngawo abaleke nezinto zakho akufakele amaphoyisa enze impilo. Usekwayiphila impilo ukuthi hayi ngibona ngithenga umzimba kunokuthi ngize ngigeze umuntu abe muhle kusasa ethathwe abanye obhande. ya ngizothi lapho kuyiqiniso Abantu besilisa le. ngingakwenza lokho mhlawumbe ngangenziswa i-stress Wawenziswa i-stress. ya Ugcina ukuwuthenga kwakuyimalini. Uthi nje hayi mhlawumbe ngakhokha imali engaka ngithenga umzimba. Ngoba phela kungenza ukuthi namanani asashintsha. angigcina ukuthenga ngo-50 rand Aku-50 rand. Lapho kusuke kubusuku bonke. hhayi ubusuku bonke ukwenza lokho okwenzayo uqede umoya mbele. Ngamanye amazwi ubhanda wadla umfazi wakho waze wamithisa ingane bakubulala ingqondo wena uyagcina ingqondo yakho ikuholela ekutheni hamba othenga lapha ebusha. Iqiniso lelo ekubeni futhi into engiqala ukuyenza emva kwaleso stress Wawungakazi wakwenza usenomkakhe imthembene naye bengingakwazi kodwa kwakuholela ekutheni ugcine uthenga umzimba. ya kwagcina sekwenzeka kwagcina sekwenzeka. Ungamu-advise-a ungamluleka uthini umuntu osekhaya onesimo esifana nesakho ungamluleka uthini noma mhlambe yiziphi iy'mpawu ongazinikeza amanye amadoda ukuthi mase kwenzeka kanje wokwazi ukuthi hawu sekufana nakumenani nawe uzogcina uthenga umzimba. Nje engingakusho mina Pholo iyodwa inkinga asifani abantu abafani ukhona umuntu onenhliziyo owazi ukuthi mina ngifunani elifini yabo khona umuntu ongasithi ufunani elifini asithi ngingafakeli bonke abantu into efana neyami Okay. yabo Kodwa into engingayisho mina ngaqondana nomuntu ongasithi ufunani empilweni ukhona owazi ukuthi ufunani empilweni ngoba uma wathi ufunani empilweni uyazi ukuthi ngibambelela la engibambelele khona angilifuni iphutha uma wathi uyafunana empilweni uyakwazi ukwenza lokhu nalokhu ngoba uyazi ukuthi into uyawazi ukuthi ufunani empilweni. uselapho khalathi uma wey'ngane zakho kuzokwenzeka yena ukuthi usayitshela ukuthi unkosikazi wakho bese libona lolu hlelo lidlala ngoba lizodlala yonke indawo. Njengoba ungakhonjwe ngasibhamu ukuthi ukhulume lokhu naye uzofisa ungakhonjwa ngesibhamu kodwa azokhipha ezakhe indaba. Awunayo inkinga ngalo? Anginankinga mina ngoba vele uyakwazi naye lokho even naye uyakwazi ukuthi leya ngane akuyona eyami leyokuqala eyakhuliswa yimina nami ngiyakwazi ukuthi akuyona eyami siyafonelana futhi even namanje inamba yakhe ngiyazi ngekhanda siyafonelana ngibuze lo owami mhlawumbe ngifonele u-Ayanda uthi ufuna izinyo okay ufike ngamfaka izinyo la emhlanga umfana wami yes yabo umfana wabuyela emuva emakhaya. Okay, kodwa siyakwazi ukufonelana naye hhayi ukuthi sixabene ukuthi sidubene lokhu kwangempela. Awuboni yini wena khalathi ukuthi mhlawumbe uma ukuthi wagcina umonyukile kunkosikazi wakho ukuthi awusamthembi mhlawumbe naye unenkinga efana neyakho njengoba usho wena ukuthi
sekwazi ukuholela ekutheni uthenga umzimba. Awuboni yini wena ukuthi kungenzeka yena uthole ukuthi usenika bonke abantu ngenxa yokuthi wena ufuna ukuzothobeka umxolele emaphutheni akhe uphinde nizwane, noma uwumuntu ongakholelwa ukuthi engenza isimo esifana naleso? Ngizothi into engingayisho kumina ngesingaye ngendlela ongibuza ngayo, okay, wakwazi ukwenza kumina ngithi lokho ukunganginikeza ithemba, ungayinikeza ithemba okay, ngiyacabanga ngoba engayinikezanga ukuthi ethembeke kumina uyakwenza futhi nakwabanye abanye obhanda angimazi phela noma phela ongakazazi, kodwa nje lokho kwayibuyisela emuva impilo yami. Unayo inamba yakhe? Ngenayo. Uzokwazi ukusipha eceleni inamba yakhe? mase kuphela uhlelo ungayishela. Nginankinga nenamba yakhe, ngingakunika namanje naye ngingakunika eceleni la uzobhodla uyibona okwakuphathana. South Africa, Ningizimu Afrika, mhlambe nawe uyafisa ukuza la uzodlulisela lakhe ilaka usho lakho udaba, njengoba ukhalathebeka ukuthi owesifazane ayethandana naye wamenza walahlekelwa ithemba kubantu besifazane, wagcine eyithola esethenga nanemzimba engaqondanga, ebeyitshela ukuthi wayesegcinile yena ngalo muntu wesifazane njengoba imthatha wamfaka emadeleni akomacikwane. Ngiyayibona yini inkinga eniyidalayo bodadewethu nabafowethu abakwaziyo abanye bethu ukuyidala lezi nkinga? Sikulungisa kanjani ukuthi kungabi nendoda ethenga umzimba ngokugqugquzela ubuhlungu bowesifazane olale nomakhelwane wageja ukuthembeka esokweni lakhe? Asisho ukuthi kunjalo ngempela thina sosiyazi TV1, kodwa zonke lezi ndaba siyithatha kukhalathi njengoba esinikeza sona, usinikeza ngoba isehle samehlela yena. Usiyazi TV1 uthi kunanoma ngawuphi umuntu onodaba olufana nalolu, thina sine platform evuleleke kunoma ngawuphi umuntu ngale kokukhonjwa ngesibhamu. UNkulunkulu kusisa nihlelo nakekele hlangana nohlelo olulandelayo. Siyabonga khanathi. Ngiyabonga Pholobazi, ngiyabonga nokuthola leli thuba. 079 0453 Tholo wakho Mugabe noMandela ngemali engange 1000 rand kuphela, kushintsha impilo yakho, inkinga obubhekene nazo iphele nemali ukwazi ukuyibona, ibhizinisi olenzayo lichachambe lidlondlobale, abantu besondele kulo, imoto iyeke ukufa nje kani nawe ungabi nesidina kubantu, uvikeleke nezitha iqhele. 079 0453 446.